Sanibonani ngani zakwethu, uGodole okankomgodolo umfana udaba niyalwazi. One bread, one family. Yey, uyabona lemgulukudu ye-ANC iphelele ushuni, ilahlekele ushuni, iphelele ushatini. Bantu basemzansi, niyabona ukuthi u-ANC unenza iphukuphuku kangakanani? Angeke usaphinda unenzele lutho. Kungani benganiqashi beze bezosho one bread one family ngabe bayaniqasha ebese lo bread abakhuluma ngawo ebese nithengela nina? Shuthi kufanele ngaso sonke isikhathi fune kube one bread one family. Imgulukudu eyilezinto amasela awana nembeza axhaphaza abantu ubukhome kubuka wonke umuntu. Njengoba bethi one bread one family, bakhuluma ngevoti lakho mntanami, bakhuluma ngevoti lakho mntakama, uyezwani? Ana nembeza lezi zinto, uyezwa? Ubafowethu, ake siqedeni nge-ANC manje, ake siqedeni ake siqedeni ngale mgulukudu one bread one family. Hlunguke lento engiyibone lapha, very painful. Lento yo one bread one family. U-ANC ukhombisa ngokusobala ukuthi imgulukudu engananembeza ifana no-president wayi-ANC uCyril Ramaphosa, umgulukudu. Ngayisho lento madoda. Yey, masele ANC mgulukudu. Awuthi ngithule napho ngicishe ngikhiphele igabele.